wamafamba boreni. And what is wamafamba boreni? Wamafamba boreni umuthi. Wamafamba boreni ikhubalo elisetshenziswa only if umuntu ethi ulahlekelwe izimbuzi, untshontshelwe izinkomo, untshontshelwe iselfone. It's whereby entshontshelwe imoto, it's whereby ulahlekelwe into yakhe ebalulekile. That is wamafamba boreni. Wamafamba boreni, it is whereby umntwana kade crash abizwa umalume angamazi ukuthi lahlekile. Wamafamba boreni uyangena. Wamafamba boreni into recover ngayo anything that is stolen or taken without our permission, then we apply what is called wamafamba boreni. I repeat, wamafamba boreni akuyona into eyenza enye into. Wamafamba boreni, it's only for a person othi ulahlekelwe. How do I use wamafamba boreni babudokotela ngoba yami into ilahleke kade ngisegoli mengibuye emakhaya kuthiwa ayisekho Mrs. Soyibha futhi asaseyalahleka nini. Wamafamba boreni ngizokwenza kanje na ngizokunika umuthi. Ngikutshela nje iqiniso. Kulo muthi sithathe isibuko emira sasigaya sayimpuphu ngase ngafaka lo muthi ngase ngafaka le mithi u3 le mithi mengiqeda ngase ngafaka isoftware ikwazi ukumnavigate lo muntu ifike impinpoint ukuthi uphi and ubani. Ngikunika ke lo muthi loyo uyahamba uyosebenza ugquma ngawo 3 days ungagezi awuphalaza unamabhodlela ungagezi unamabhodlela uzokusika uzokulimaza uyagquma ngawo uyakhuluma uyabiza ukuthi wamafamba boreni ngifuna ukwazi ukuthi ubani ontshontshile ehlangene ngobani akade azi kanjani ukuthi la kunento ukuthi. That is what is called wamafamba boreni. Wamafamba boreni, it is whereby ezohamba fike qathatha kulo muntu loyo ayibuyise into yakho. Uma eseyibuyisile muxolele on one condition. Uma ungamxoleli lento izombulala. Uma ethi ngiyaxolisa emsuthu siyabonga khehle khulani zungu siyabona lapho mbethe lapho siyabona lili siyabona babudokotela sibuthi jele siyabona kakhulu siyabona tutuzi hlamuka ngiyabonga kakhulu babudokotela leyogqina senjalo. Uma ungamxoleli lo muntu uzoshona bese igazi lakhe libuzwe kuwena not mina, because one day we will die and get judged fairly. But ngothi mina ngathi akamxolele yena akamxolele then mina ngingeneke lapho. That is wamafamba boreni. Sikunika wona ngo-1100. Siyakubosela uma ufuna wamafamba boreni ufonela inamba eyodwa ethi 082 459 1816. Ufona la apho uthi ngifuna uma ufamba boreni ngilahlekelwe noma ngalahlekelwa. It's up to you. Ulahlekelwe or walahlekelwe. It is up to you. Then ke ngiphinde ngikhulume lento. Kunabantu besifazane abakholelwayo. This has to be said. Ukuthi indoda yakhe ilala nomngane wakhe or indoda yakhe iyamchithela ifikole into enjalo. Kodwa umuntu ochithelwayo umuntu oshadile. Intombi ayikwazi ukuchitha la isoka layo ngoba vele lento abayenza bayachitha. Ngalondlela lo muthi unika abantu abashadile kuphela esimeni sokuthi abalungise inkinga zabo zasekamereni lokuthi akayeke ukumfebela. Uma kunika lo muthi kuthiwa iyashisa lento. Uma ufika lo muthi ufaka ubisini upheke nobisi uthi bese sokuqala ukubila umuthi usiyokhipha ubusi eceleni and uphuza njengetiye usho ukuthi iyashisa lento. Uma esinzilala within 1 hour funa nenze sex thereafter lo muntu uthatha ngezansi kuwena. What is going to happen now? Ba 410 siyabonga kakhulu kahle izophuma uma ethi uyolala nomunye umuntu ngeke lizalingene ngeke bovuke semaxabana athi uma ngenisiphuphu yilo ifakile athi uzokudala ngifakile akhale ngibamba ke akhale ngibamba athi ungishayelani pho ungishayelani athi uyabuza uzokwenza amphinde
aphinde kubhakuze ekhethini athi uma uyabona ukuthi uzodabula amakhethini amphinde kunyofoze kumbhede athi into yazi kunyofoza umbhede uhlula umqhubisa ngesende amphinde futhi athi uyona oyogcina ngokungishaya kodwa ngiqhumuse ngesende ngobani alisangeni lana ke sisuke sikhiphela umuthi lo sithi iyashisa lento le. Thereafter failing to do that awuzuxabana nomuntu nibanga into engenamsebenzi. If eqhubeka elala nomkakho ungafuni ukufaka iyashisa lento, all you have to do simshaya ngesichitho. Nginesichitho mina engathi mekuvalwe emsebenzini wena ungabe ungasekho test me bhala nje igama lakho manje uthi test me Babudokotela nanga amagama ngizokushaya ngesichitho mina ungabelieve lesichitho sifuna umahogo sifuna unukani bobabili sifuna ujikanela hayi imdabule ekhe uzothola amasimbi ephara la kade iphara liboshe khona ufike uthele khona lo muthi uma usumbiza usibanibani uyonuka inyanyo ibobonke athi meqhama abantu bamshaya nje ubona iphara lizondo nje hayi ke isichitho ke lesi ngisinika umuntu ngo-1100 ngikunike lesichitho uyoshaya le njalo ingabuyeli emsebenzini uqhubeke kusebenza ethini. Angeke ingane zethu njengoba iqeda esikoleni ukubhala azulibamba ngisho itoho ngenxa yakho nje wena futhi angona ngakini la sikushathi nobhayiza ubuyele kwi-province yakho sikushaye ubhayiza ubuyele ngakini sikushaye nje ngesichitho nje kuphela engisho ukuthi isichitho siyasiphatha khehla siyasiphatha and sizokunika sona lento yokuthi nibe yinyanga nibe namahloni okusho ukuthi niphathe isichitho angisho lutho kodwa ngithi ukuthi isichitho sikhona kunento ke ekhona la njengoba ngithi ngiye-India nje I don't want to use this channel or the social media as if I'm working people to give me money yethikithi kade ngabathatha amathikithi ami nevisa yonke into hotel reservation I'm right nebhanoyi esibiza connecting flight ngi-right kodwa lento ethi nginawo yini umuthi ukulapha ilotho njalo abantu abadlala ilotho abantu bafuna umuthi welotho bafuna umuthi wePowerball bafuna umuthi weHollywood bafuna umuthi weBetway weSportbet zonke lezo zinto lezo ziku-WhatsApp group on Babudokotela akazenzi futhi akanazo. I repeat, Babudokotela akazenzi futhi anginazo. Into engingakwenzela yona ngingakwenzela imali esheshayo ngo-2500 kuphela. Mina ngingaconfirma into manje bese ngithi mina ngitshela ukuthi imalini uma ngikwakhela mina imali esheshayo ngithi mina thatha iqanda lenkukhu iqanda nje kuphela thatha iSprite kuphela ugeze ngalento hayi angathi ngikhulumeza ugeze ngalento le ukuthi abantu abaningi mesithi sibakhela imali esheshayo umuntu kathi umebiza imali esheshayo ngathi uyezela mini favor awenzele mini favor mengikwakhela imali esheshayo noma ngifuna umubiza imali ungayibiza imali engaphansi kwemiliyoni regardless ukuthi wena awufuni ukushintsha ibhenki ngoba kwale bank account osayisebenzisa usavings lo Capitec wonke lamakhadi anganamsebenzi aphatha abantu abahola 350 awuphume kona uzibuza njengoba ngibiza u10 million ngisaphatha leli khadi la Capitec is it possible this is Babudokotela kwesiko kodwa ngifuna imali esheshayo siphume lo ulungisa 2500 ngikwenzela bantu bakithi nina enidlala iforex ningaloku nesikhohlisa ungafuni ukudatshukelwa umuntu weforex akayicabe umudlali iforex icaba ngeke nje kunezingcabo ezifakwa ezandleni zomuntu weforex kune-forex ye-robot iyi-scam leyanto lena ayenzeki ngifuna mina sifake umuthi wena othi wenza i-forex fika ngikujikijela iy'ngcabo nje kuphela ungiphathela amaswidi esiwabiza ukuthi amajoya amaphakethe alu-2 awo-23 ungathenga amaphakethe amancane ama-flavor futhi ungaba ama-flavor afanayo bese siyiphusha into yakho this is Babudokotela risk to go in Mozambique bakithi azini nina enifuna ukuya eMozambique kuthi i-risk ingakanani. I was nearly got killed, I was nearly got kidnapped, I was nearly got robbed eMozambique. Qaphelani abantu abanithuthayo bethi banise eMozambique banamanga and baqamba amanga.
wena utsheniwe wathiwa kunomuntu eMozambique ukuthi lo muntu usetshela yonke into usekubiza nangegama nangani unamanga lo dodi lona utsheliwe ngawe and thereafter labafana baseMozambique abahamba ngezithuthuthu bangama scammers bahlangene nezinyanga ezikhohlakele ezikhuluma isiZulu ezishasa ngathi isiZulu azisizwe utolekela into umsangano kanti lo muntu isiZulu usazi kahle hle akanankinga ubona ukuthi isiZulu yasazi uma eseniphelezela ngasegate umuze esengena ucingo sekhuluma isiZulu ukuthi awundoda kanti uyawubamba ulayini athi nangempela awundoda wangilandisa kangaka uGrey kanti isiZulu yasizwe usubamba lapho uthi hayibo amagate lawa ngiyasetshenzwa la ngisho ukuthi bakithi ngicela nje ngifuna ukungena khona eMozambique and then niyolimala niyodlala abantu nizobulawa bacuye izinso zakho bacuye izitho zakho zangaphambili bakukopolota amehlo bakhipha ulimi bakunquma isandla saka left bakunquma isandla saka right bakhiphe unyawo ukuhamba kwalo bakhipha ugalo lapha ezansi eMozambique bazokucwiya bakukhahlelele bakushaya ngedonse ebhazo lekhanda bakhipha ubuchopho babuhlanze nomuthi ethi uvume umhlophe ubuchopho babezibube babudayisele yonke indawo lena asibheke lento eseMozambique nalabantu abelobethethe kunenyanga eseMozambique asiqaphele because kunomfana osegoli ekuthiwa usihle ubaqedile abantu bebathumele eMozambique kanti abantu bobulawa Babudokotela bawesizibojabule ngithi mina before uyenze yonke ke lento lento ngizoyisho nje ake uyibuke ukuthi le taxi obuyigibela ekseni uye forex le taxi obuyigibela ekseni usuka uye ogni akathwele nomniniyo njengoba uthi usuke ephulukwana usule eGoli akathwele umnini waleyo bhasi abantu bamabhasi by far angifuni nje ukhohliseke abantu bamabhasi by far nginamabhasi nengikwazi kahle ngiyayibona into oyicela nginamabhasi mina njalo every 6 months ku full drive nginamabhasi nengikwaziyo ukuthi kufuna unyaka nonyaka afuna enze ingozi adumile futhi lo mabhasi uma enza ingozi kupholela umphongolo lesivuna kufa 4 kufa 5 kufa 6 bese kuthiwa izulu belilimbi hlezi liba limbi izulu ihamba le yabhasi kodwa kwenze njani namhlanje athwele ngithi mina awuyibukele nda ngisho ukuthi yes ngithi awuyibukele ukuthi njengoba wena ungathwele and ungasifuni isithwalo kodwa usebenza kubona labantu abathwele if ungafuni ukuthwala uzosebenza kubona uzoholelwa yibona ngoDisemba uzosebenza kubona ngoJanuary ubuyele kubona futhi ugibela itaxi yabo isupermarket yabo they own everything even ama brand esoqokayo bajoyine isatanism abanini bawo lama brand la ODG bajoyine ama secret society bathwele think about it ukuthi akusona isikhathi nawe lento yenze lento ngoba phela lento ungayenzona yenziwa kuwena amandla akho kadliwa abantu abathwele nawe start isithwalo ngoba at the end of the day ingane yakho izobelethe ezinye izingane khona zizoyinika isinkwe esigodwe peanut butter ingane yakho njengoba ungasifuni isithwalo usisaba into abazoyenza kumngakho owena ukazi uyenza uunderstand ngishadile understand kunezinto thina esingazenza emakhosikazi ethu esingasisoza futhi sazenza kodwa the day mina ngisaba ukwenza izinto ezenziwa amanye amadoda umkambo omudle endaweni yokutoilet hlukunyezwe umngakho kanti kuliwa nawe abone unkosikazi ukuthi hayi ngoba nomntelana namula ulwa nendoda yami imngakho bobenza into wena ongakazi weza bathatha into okuchama bayifaka emlomeni kuyena bathi akayincele njengengcenga into wena njengomnumzana ongakazi uyenza ngikutshela mina izinto ezenziwa mekuxhashazwa abantu bamakhosikazi abantu abangenazo isibindi abangawona amadela kufa kulo mhlaba lokufuna wathana unqamla indlela njengoba uyisecurity awuzumthetho uzosebenza ebusuku ngoba ebusuku neyigebengu nonsense hambe kuzona igebengu ukusebenza okuyigebengu labantu abathwele kukhona into abadlula
odlula kuyona. Uyabona ke le hlazo lento ukukhuluma ngalo amasimba lamakhuluma ngawo. Kunethwala ezithi amadoda akhumula amabhluku. Asikho isithwalo esithi lalwa yenye indoda. Asikho isithwalo esinjalo. Asikho isithwalo esithi gcoba lento ufake esithweni somuntu esifazane ngasangasese. Either ngemuva noma asikho isithwalo esinjalo. Isithwalo isithwalo. Mengithwalisa umuntu mina ngimtshela iqiniso nazi into ozoyenza, either you taking it or you don't take it. Akukho le ngithi mina khumula ibhluku ngoba usuyathwala. This is Babudokotela babesizibawujabule lifana umthetho yakhe ngizolo amancinci sangisolo futhi aqoza into kweqhaza. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nikwazi ukubuza ukufika la. I did not know ukuthi uzosishaya isikalo isibalo singaka. Niyonke nibuka nifuna ukuthi uthini Babudokotela. Wena ufuna ukukhuluma noBabudokotela njengamanje inamba ithi 076 555 8577 076 555 8577. Uma leyo i-engage 063 689 8922 063 689 8922. This is Babudokotela babesizibawujabule ufana umhleja khehle ngiloko. Siyabonga ukuthi nikwazile. Ngibonga kakhulu futhi akekho noyedwa umuntu okuthukile kunini. Ngiyathobeka ngiyazehlisa. Ngikushilo akubanga inhlamba kodwa makhona ophatheke kabi. It was not intended to be. This is Babudokotela babesizibawujabule. Umfana njalo nje lezi kuhlanganisa kama ngisi. Manje singena ku shoot 3, we could only shoot 5. Shoot 3 itopic yethu namhlanje ithi forex izingcabo. Forex izingcabo. Ithini into ithangihle. Ithangihle. Zinyanga manje seyigubhe nzengane. Mathuphe kanje umunyaka. Iba nomshini okubeka la uxubhela amazinyo akho jawenje. Iba nomshini ngane yami. Babudokotela kuba ngomshini. Kuba ngomshini ngane ngayo. Bakithi asisebenzeni ngiyazi ukuthi nani nebhizi but angihloniphe engangithathe abantu manje ngigqoka amaphendo. Angihloniphe nje kakhulu. Babudokotela babesizibawujabule mfana umhleja khehle umzulu amancane. Ngiphethe into ethi lento iqeda ubufebe. Ungafetshelwa umuntu. Ngizokunika umuthi owodwa. Uphuze nobesoshisayo. Ngeke uphinde ufetshelwe. Ngeke nje uzophinde ufetshelwe. Wena especially ngeke uphinde ufetshelwe. Ngiyazi ukuthi ngiqinise kubani lento. Ngiyazi uqinise ngeke uphinde kufebele. Ngeke uphinde kufebele khehle. Yazi bakithi ngifuna ungitholele igama lalomuntu. Njengoba silana nje ngangitholela ukungithumelela manje ku WhatsApp. Thumela 076 555 8577. Send a message lapho. Ungithumelela igama lalomuntu nesibongo. Kunomuntu ozithwele ngendlela engakontroleki emsebenzini. Ufikele kunina kodwa namhlanje useyilento. Kunomuntu ngenxa ukuthi sakhile sinamaphaseshe avala iphaseshe mase livala iphaseshe esihamba kulona sithule sivule enye indlela. Uma sakha udonga ngesikhathi ekhuphula udonga usimende wakho uchithekela ngakuthini sithule ama-cardboard amaphepha kasimende alahlwa ngapha ngakuthini ingcwezu zama-blocks zilahlwa ngapha. Esithi siyakhuluma naye athi umuntu onenkinga makhi mthethe aqondana namasemba ngifaka uhlamvu. Wena ungamfaka uhlamvu. Faka uhlamvu. Asimtest. Okukudla kuyatest ukuthi kumnandi. Asimtest kuqala. Ngizokutestela nami. Ayike kahle ngizokutestela kahle. Ngizokutestela kahle. Yabona nanti iphepha. Yabona nanti iphepha. Yabo iphepha leli. Ubhala igama lakhe, ubhala isibongo. Uthole umuthi. Uzothola lo muntu wena kuthuma bophe omkhulu. Uvuthuzelela ngaphezulu. Ngizothi ngitheni uvuthuzelela lo muthi. Uze nawo la Babudokotela bese ngikunika amadoda. Kuthi amadoda ayizizwe ahambe. Bese ngithi mina wapi la into suyibhale ethi bese ngibhayithi bese ngivuthuzela amadoda bese ngiyawatshela. Ngibize mina lo muntu ngegama.
ngithi kusukela namhlanje ngithoka umntwana siyabonga kakhulu ngibize lo muntu mina ngegama kukhona abaku Facebook khona abaku TikTok ngakho ngibona ngibinga nokuhlukana siyabonga kakhulu usungenile kahle sibize lo muntu ngegama bese ngithi mina lento ke awuhambi naye angene umxhaka phela awuhambi ke nawe lento ngoba manje i2-1 ngiyayibamba nje ngowelokishi ke nje ngiyayibamba bese ngithi mina hayi ke la uzohamba naye uzohamba no driver wami nobheka ipothole mina nginawo kamanje nginawo nje amatshe ngathatha amatshe asemotweni ukushaje labantu bese sithola ipothole sibeka ipothole iphepha epotholeni bese sibeka lelitshe ngaphezulu siyamshala umuntu simshaya ngodukanezo sifuna ikhaya lakhe alishiye kuqala uma eselishiya ekhaya lakhe sekulokuthiwa ubaba kabana kabonakala ubaba kabana kabona sebeqala ukuba ne-interest bayitshela ukuthi mhlambe uzobuya ngasokhona into ezekile bebemfonela futhi akatholakala ocingweni kodwa akafile futhi ngoba ikhadi lakhe liyabonakala ukuthi imali uyayi-withdraw la khona thereafter sesimlayisha kwe-quantum ngo-reverse angeke ngikutshele ngilayishe le-quantum manje uma ngizokulayishela i-quantum angifuni ungithatha le ndlela angifake iphindi mina angifake iphinifu mina into engiyizele la ngiyasazi isito sami nginabantu engazi ukuthi mhlazane ngifa abokuqala bongihlangabeza hayi ngiyabazi mina abantu engababeka ke endaweni yabo abokuqala bongihlangabeza ngashaya unkosikazi omnganami engifunda umqondo wathi akakhulumi ngenyanga engathwasanga ngathi mina ngathi wesibani uyamuzwa ungakuthi uthini wathi ngiyamuzwa abafazi bakuthanda ukukhuluma ngathi naye uqinisile ngamshaya ngathi bese ngimshaya yabuya indoda akathi awezuma le nduku eshaya umngakho umngami ungathi le nduku besiyigaya nje ngathi mina ngithwasanga umngakho usho njalo ngamshaya indoda yakhe yaba nawo uhohozo khona ngayithi yabambelela udongweni yayisigudla udonga ngazingayidonsa ibhande hayi mina ngiyakushanja ukukhuluma ngomsangano ngiyakushanja ngifuna ungitholele inalithi eziwu2 ungitholele umanyazini ungitholele inkukhu ebovu scan sizokushaya ehlala kungakhona bese ungitholele umbese noma ngabe okapi noma ngabe yini sizokushaya la ishaya quantum lo muntu ke mase sayenzile leyo nto iquantum siyilayisha ngenxa ukuthi usuke ehlukumeza umuntu ongenzanga lutho usuke ehlukumeza umuntu ngoba yena ethu namandla sesimshaya umqala ngodukanezwe 200 km away 500 km away simsakaza sesimshaya manje khona ukuthi afika afele kude angabuyi kuzalana angabuyi kuzalana ngoba lezi zinto lezi ngicabanga ukuthi sizofuna ukuthi sizicontrol ngendlela yabo it ain't going to happen akuzokwenzeka lokho. This is Babudokotela babesizibotshana ufana mhleke khona umzolo mangazi bakithi kunezinto esingatshelanga thina especially thina amaZulu angazi ngezinye inhlanga usuka kusho okunye la kwaZulu-Natal sino baba uThingo lenkosazana eLimpopo sino baba uLehanyana cela ungasenze igama lakhe. Those are the saints, powerful saints. They're very powerful. Cross don't undermine those people. They're very powerful. When it comes to Islamic practice, they've got saints. They call them Hazrat. They've got saints. They are powerful. They are powerful by far. But the most powerful saints is lying his body in India and in Iraq. Those are the saints. Lama saints lawa ngizobuye ngimtshele imfihlo ngawo ukuthi how can you connect naloma saints amaSulumane njengoba amaSulumane rich kangaka and njengoba amaSulumane bese kushaye u12 to 1 ulehlane engayithathi imali those are the saints ngizobuye ngimfundise ngawo lento lokubona sihamba siya ko India siya ko ngoba ngutshune ngizobe ngise Iraq kuthi sema ngizobe ngise Mumbai njengobona sicaluza sifuna imfihlo ezifana lezi namhlanje angifuni ukukhuluma kakhulu ngalawo masense bengifuna ukuthi nje ngikubeke nje emqondweni ukuthi wazi ukuthi ungaba naso isigubhu singasebenzi ungaba nalo uphondo lingasebenzi ungaba but akubuke nama saints engibabalayo ukuthi what are they capable of
Babudokotela babesezibojabuleni mfana uhlejekile. Ngakhele abantu umsebenzi la. Njengoba ngihamba engifuna ukubashiya nawo. Uma ngikushiya nalomsebenzi uzokwenza kanjena kehle. Londeka siyabonga kakhulu Msuthu awusayibambile kehle.